Guys, let's talk about girls abathengisa umzimba. Yeah, amantombazane athengisa umzimba. Yazi amantombazane athengisa umzimba, I prefer bona than amantombazana like lawa ama-date like real girlfriends, because bona basesipanini and baneqiniso. Mina I prefer umuntu ophila ngeqiniso. Athi mina ngiyathengisa, I'm feeding my family. Hayi umuntu okubhanqa ozoloku athi hayi mina yami iyagezwa, yami iyagezwa, girlfriend allowance. Iyafana nalo muntu othengisayo mos. What's the difference between wena nalo muntu othengisayo? Because niyathengisa noyi-two. Ukuthi omunye uyithengisa ngobutsotsi, omunye uyithengisa ngeqiniso. Siyazi ukuthi we all know ukuthi lo yathengisa. Uhlezi simbona lapha ethengisa lapha eJive Mapolini lapha. Siya upstairs bese ngifuna ulana siya upstairs, yabona. Yeah, ngingaya lapha eChicky Tiger a few years ago ngafika lapha. Mangifika lapha first time ngifika lapha ngathola iChina. Ithi tell me upstairs. Ngathi usala manje la upstairs, usala upstairs. Manje into le ntombazana le ngivele amathanga ngayifaka normal nje. Nothing special. Inormally then ngathi hayi ngihle mathi ngicela iChina ngathi athi ngihlele kancane ngathi kumnandi la. Ngihlala kancane ngathi ukuthi ngathi uphuza istone nyana ubuyisa amandla. Hayi ngathola iNiger. Iqinile Niger ithi itoto. Ngathola itoto lapha. Mathola ngesibumbu lapha asisibumbu yabe itoto. Yangitotosa. Ngalitotosa ipipi lami. Alitotosa itoto ke lele alitotosa nje nkosami lo. Wena ngayisonga lesikhathi kule ndawo yo lapha kugcwele mfifi and into engiyibona noticeile lapha ukuthi idudla i-chubby girls they are always booked lapha. Sihlezi upstairs idudla ngeke usithole downstairs idudla ngeke nangi mistake. Never, unless ufike early. Ufike basangena esipanini because again I think about 10, 12 somewhere lapho. I'm sure maybe basafika bakakhumuli basokhumula upstairs then babuye sebegqoke ipale esipani. Mara njena nje ngeke usithole sihlezi booked. But uthi ushaya islender uthi wehla uhlala nesidudla sikhuphuka nomunye umuntu. Uthi lesidudla why is investigate downstairs? Siyasidudla downstairs. Awungeke usithole nangi mistake. Mina ngathola ngane nenhlanda ukuthi umuntu beka ukuthola iclient manje. Ngathi lehla ngathi hayi lo angisamlini nokuthi ehle. Athatha ngathi upstairs, asiya upstairs. Wathi umfana usekhona le ngadla. Ngithi hayi mina ngija igame. Uvala shiya mina ngizoyikhona le ngadla mina. I've handled bigger. Le ncane le ngahandle into ezinkulu udlule kuyena umncane islender lesi. Into engakanani ngathi hayi islender this is small. This is small. Ngithi ukhathazwe lento thuda okabaza ubumnandi. Afela lapha banginika girlfriend allowance, girlfriend experience, but girlfriend experience package yakho bangicabuza. Ngabamba ibele ngalifaka phakathi. Ngasikhathaza isidudla. Ngasisho ngogwayi. Angasisho ngogwayi. Ngasikhathaza isidudla. Ngathi ngithi ngidla ngogwayi. Ngathi ngithi ngidla ngogwayi. Ngidla undendende angichami. Yocha ngiyayifuka enjoy ngidla imali yami phela la. Ngishayeze imali yami. Yo sikhathe lesi wazathi ikhiphe kancane ufuna ukuzidlula iqolo. Walula iqolo ke saqhubeka. Ngaze ngachama wadle intombazane uyivenda na. Yo hayi ngeke uyaphepha. Intombazane yakho esho ukuthi uhlezi uyomelele mos. Hayi yaphepha mfana. Uyivenda ngidansi ngivenda ngomxhosa. Ngivala jamna. Ngathi yabona I prefer ama prostitute over amantombazana ayigebengu. Amantombazana ayigebengu bayuza basebenzisa umzimba in the name of girlfriend allowance. Uthengisa umzimba lokho. Please subscribe to my channel for more videos guys. Source of fever guys. Yeah.